Inibingelele babukele emakhaya ngingulukhona wakadlamini la ku-EMK sicela ukuthi usubscribe lapha ezansi bese upressa no remind. Babukele emakhaya ke namhlanje sivuke ngendaba ezingekho mnandi uma sibuka lapha ku Facebook Intaba yaseDubai njengoba siyazi ukuthi inengoma no Ricky no Big Zulu ethi imali eningi iyakhala ngokuthi ke ayikaze izithole ngisho isenti kule mali le eseyenziwe ingoma imali eningi. So abantu abaningi ke bamvikela uBig Zulu bembuza ngama contracts ukuthi hey kade ithini contract yabo ngaphambilini, kodwa ke abakhulumayo sebethi uBig Zulu naye usephendulile wathi makabuze ikhampani ayisebenzelayo okuyi ambitious esiyaziyo sonke ukuthi uIntaba yaseDubai usebenza khona. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ke wena ukuphawula kwakho ngalolu daba luka Big Zulu kanye noIntaba yaseDubai. Ngabe uBig Zulu umkhokhelile ngokwenkampani noma uyamrob? Phela lemculweni siyazi ukuthi sekudume ukuthi kuyarojwana kakhulu. Siyabonga kakhulu balaleli ngokuseseka, sizoqhubeka sinilethele izindaba. Siyabonga.